Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathele Mazibela eNimba ngomhla ka-8 Disemba. Umawethu-ke guys umane wazalelwa yinja endlini emva kokuthi phela kuvakashe uqhawe kanti uzomane aquleke laphaya endlini yakhe. Ayi-ke umane waphuthuma wafonela umfowabo-ke siyamazi ukuthi uyi-chef, akasiyena udokotela, kodwa ushilo ukuthi hhayi bekumcamelo ngaphansi komqala wakhe, wenza isiqiniseko sokuthi uyaphefumula. Lutho uqhawe ukuphefumula, kubonakala nje naye ukuthi umawethu seqala ukuphenikha-ke manje. Emva kwesikhashana ufikile umfowabo kamawethu wazama ukwenza i-CPR, kwanhlangazimuka nomoya. Umane wabona ukuthi-ke iselingcono ukuthi bamane bemthathe bamphuthumise esibhedlela uqhawe, ngoba-ke vele noma kuthiwa uyayenza i-CPR akarespondi. Guys, bathe befika esibhedlela nje udokotela wabehlala amagxonto-ke kuyena uqhawe, wamenza wonke ama-test. Hhayi, nomndeni wakhe-ke ubusuqala uphenikha-ke ngalaphaya ngoba phela iphathi ibisicishe iyaphela manje lutho ukufika uqhawe. UZoleka kufonile wafonela u-Onga, u-Onga washo ukuthi hayi bo, uhambile uqhawe kumina, wathi uza lapho akakafiki yini. Kubonakala ukuthi hayi cha, sengathi kukhona impela okushaya amanzi ongahambi neze kahle. Bathe befika-ke esibhedlela bonke bebefake amagawuni phela e-graduation ngoba phela bebekade be-athenda le phathi ye-graduation-ke kaThumeka. Bathe befika-ke khona udokotela wabatshela ukuthi hhayi impela isimo sibucayi, uqhawe akalungile neze enhliziyweni yakhe, ushawe i-heart attack. Wonke umuntu mane wathuka umuzwaneni ukuthi hawu ingane encane kangaka ne-heart attack kwenzakalani. Hhayi-ke udokotela wabatshela ukuthi hhayi impela kona isimo asikho right, kodwa-ke bengalilahli ithemba, kuzolunga basazokwenza amanye ama-test bebone ukuthi ngabe ikhona into abayitholayo. Hhayi-ke guys, uhlathi umane wasina wazibethela-ke kumawethu embuza kahle ukuthi kungani indodakazi yakhe iqulekele endlini yakhe. Usho kahle ukuthi awunxibile nanokunxiba, esho njalo unxibile njalo ubhuti abantu ugqoke i-vest phela. Wathi ubumenzani vele uqhawe, uthathe i-advantage kuyena bese emva kwalapho uyaquleka he. Wathi uthi umnike isibhakela bambamba-ke bonke endlini bathi hhayi musukumshaya. Noma wethu-ke seshawa uvalo lumeqa ebona kahle ukuthi umndeni wakaMabandla umndeni wakobhikitsha uzomgwinya ephila. Guys, umane nje wahlala-ke ubhuti wazotha, wangafuni ukugoduka ngoba phela efuna ukuba nesiqiniseko sokuthi uqhawe u-right before ahambe. U-Onga-ke yena-ke guys phela uyena ophunyuke ogibeni, cishe imvula yanetha yena. Ushilo ngenhliziyo ukuthi ngaze ngaphunyuka ogibeni Nkosi yami, yazi phela cishe ngampela ngabe yimina lo osenkingeni etholakala noqhawe emva kwalapho kuthiwa uqhawe uqulekile. Wenzeke sengathi kuyayisola ngokuthi uqhawe wahambile waya kumawethu kade eqale kuyena, washo ukuthi why vele uqhawe ahambile aya kumawethu kodwa ebekade spend isikhathi nami. Wamane wathi nje uLazarus, don't worry my man, okubalulekile la ukuthi uqhawe abe ngcono, okunye nokunye akunandaba ukuthi uphelele kumuphi umuzi nokuthi uqalephi wagcinaphi, kodwa okusalayo uma nje e-right lokho kubalulekile okwamanje. Hhayi-ke nangampela ku-Onga-ke wazenza sengathi uyadabukisa, kanti ubhuti uyena orejecthe uqhawe. Ukuba akamrejecthanga uqhawe, washo ukuthi yena asoze nje athandane nomuntu osezingeni eliphansi kunaye, mhlampe ngabe ingane yabantu ayishawanga ngisho i-heart attack. Ngoba ube ukuzwa lawo mazwi nje ka-Onga, wamane ugirl waphuza kakhulu utshwala waze wahamba uyilahlela ezandleni zikamawethu. Guys, esibhedlela-ke udokotela uthe ucela wonke umndeni ungene-ke manje egumbini la kukhona khona uqhawe. Hhayi bo, kuthe kusanjalo kwabe kufika noLazarus. Lazarus kuthe mengena nje uhlathi wathi hey, awusumndeni wena, kungani u-apha? Hayi bo, umane wathi nje yeyi, ngalinga ungigxothe mina, nginelungelo lokuba la, ngi-stepfather sakhe mina uqhawe. Wathi okokuqala nje nangu noThumeka ula, kodwa i-step mother, so angazi kungani unengxaki, ubani mina ndila. Yeyi bake bathi umlomo yisho lokuziphungela. Guys, uLazarus uyakwazi ukusebenzisa umlomo wakhe mekufanele. Akupheli-ke lapho, udokotela-ke uke wabahlalisa-ke phansi bonke bomndeni, washo ukuthi ufuna nje ukuthola i-history ukuthi ngabe ngampela le ndaba yenhliziyo isukaphi. Hayi bo guys, kwaphuma iy'gaxa zendaba, iy'ndaba nathi bekade singayilindele nanokuthi sizoke sizizwe. Usho kahle-ke uZoleka ukuthi ngesikhathi eteta uqhawe
kwaba nama-complications. Wagcina-ke eselala e-neonatal intensive care unit, ICU yabantwana. Shilo ukuthi ulale khona for about 24 hours and ingakho bamqamba ngokuthi uqhawekazi, ingoba-ke waba yiqhawekazi wanqoba-ke lesifo lesenhliziyo. Shilo ukuthi-ke wayengakwazi ukuziphefumulela u-girl, ingakho-ke njengamanje aphinde ahlaselwe le heart attack. Kanti-ke naye uThumeka uke wachasisela-ke naye ngaphezulu, washo ukuthi wathi sena-7 years old waphinde futhi waba nayo inkinga yokuba weak, angakwazi nanokuvuka embhedeni uqhawe, abuyiswe esikoleni nje kuney'nkinga nje zayinhliziyo. Wabuza-ke uZoleka ukuthi kungani bengamxilelanga yonke lento le ukuthi ingane iyagula ngesikhathi sina-7, ngoba phela ngesikhathi sino-7 years old yayingasahlali naye uZoleka, wayele overseas u-girl, ikhuliswa uyena-ke uThumeka Benohlathi. Hhayi-ke kwasho kona ukuthi ukukhombana ngemino-ke akusasizi manje, kubalulekile ukuthi kutholakale ukuthi ingane ingasizakala kanjani. Ushilo kudokotela ukuthi hhayi cha, kuzomele nisho ukuthi ngabe bakhona nabomndeni abanenkinga efanayo. Wazibeka-ke phambili uThumeka washo ukuthi nje kulo nyaka uke wahlaselwa naye i-minor heart attack. Washo-ke noLukhanyo okuwumfowabo phela wakhe uThumeka Benozoleka, okusho ukuthi ayi cha, impela nobaba walekhaya okungumkhulu wakhe oqhawe wadlula emhlabeni ngenxa yayo i-heart attack. Wabona kudokotela ukuthi hhayi man, kahle kahle lento le ihamba emndenini, lento nje i-genetic, umntwana uguliswa yinto ayicaphune khona laphaya kaBikitsha. Okusho kona ukuthi manje-ke usezozama ukuthola indlela angase amsize ngayo ukuze phela asheshe alulame. Hhayi-ke guys, akasize-ke bandla uqhawe alulame ngokushesha bakithi, angahlali laphaya isikhathi eside esibhedlela, ngoba sengathi impela uma wethu akuhambi kahle kubhuti. Hhayi impela iy'mvula ziyamnetha left, right and center. Uthi usathi usaphunyuke kulokhu sekuqhamuka lokhu, esesaphunyuka kulokhu kuphinde kuqhamuke lokhu. Kuyimanje icala lakhe lokuthi phela bekade ethandana noZoleka alikaboli ngisho ukubola. Nakhu-ke manje sitholakala noqhawe, futhi-ke uqhawe lo utholakala naye nje uqulekile u-girl, akakhoni ngisho nanokuthi avule amehlo guys. Okusho kona ukuthi uLazarus usemane nje wathi amacala akhe uwathambiza ngo-2. Okungenzeka ngempela-ke manje umsebenzi umlahlekele, okwangempela-ke manje hhayi okokudlala bandla uma wethu. Eyi impela kuba nzima uma ukuthi unenkinga ne-boss, ngoba-ke usuke usuwazi ukuthi uvuke ekuseni emsebenzini kodwa awazi yini ukuthi uzobuya usanawo lowo msebenzi noma cha. Guys, aphela lapho-ke amazwi namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathele amazwi eNimba ngomhla ka-8 December. Uma wethu-ke guys umane wazalelwa yinja endlini emva kokuthi phela kuvakashe uqhawe, kanti uzomane aquleke laphaya endlini yakhe. Hhayi-ke umane waphuthuma wafonela umfowabo, umfowabo-ke siyamazi